ngikufaka le bandage ukuze uzovikela angabibi kungcolo zokuthola. Kumele uligcine insuku ezimbili, siyazwana? Sengikhuluma ihlaya yini? Ngizokwenzani kodwa mengahleki? Uphini kuphela iloko nje. Kodwa yopha ngithi, uyazi okokuqala empilweni yami nginaka ukuthi kahle kahle lo phina uphephile. Lila. AJ, kulungile ke. Kodwa ngifuna wazi lokho ithi ngikutshela ukuthi abantu besifazana abaningi kabi la eIndia basebenzisa opin kosari babo futhi ngiyazi bahlabeka noma ikanye ngelanga. Pho yini manje inkinga? Ngempela into ejwayelekile. Kungani pho bangumsindo kangaka? Ngimemezile phela ngoba bekubhlungu. Uzizwa ungcono? Kuhle. Othi ngisebenza manje. Kodwa Nkosi yami, ubonile ukuthi kwenzakaleni la? Bengifuna ukwenza umfanekiso wase walimala umuno wami. Manje usufaka ibhandishe elikhulu. Ngizokwazi kanjani manje ukuqhubeka? Namuhla kuzomela ngenze isimanga sokwenza umfanekiso ngesandla esizodwa. AJ, yini manje? ucingo lwami luyakhala. Manje kufanele ngenzeni? Angicela ungicoshele lona bandla, izandla zami ezingcolile nje. Angiyona iPA yakho. AJ, ucingo lika baba, uma ungalibamba uzokhathazeka. Awulibambe musukwenza njena AJ, ubabezala wakho lona. Lizocima ulibambe masinya bandla. Ngiyacela. Sabona baba. Unjani kodwa? Anjani amalungiselelo eGun Party lapho? Ngikahle kakhulu. Ngilungisa okuningi namlani na kodwa niqhuba kanjani? Baba, qedela ukuthi ngenzani lana? Kwenze njani? Indaba isandla sakho singcolile. Baba, ngenza umfanekiso kaNkulunkulu eGun Party futhi uAJ uyangifundisa ukuthi ngikwenze kanjani umfanekiso wakhe. Sino AJ sibenza sobabili umfanekiso kaGun Party kulonyaka. Kwakuhle, umkhonyane ngabe uyakusiza lapho. Yebo, usho uthini nangu lana AJ uyafuna yini ukukhuluma? Bamba kancane, wozokhuluma nocingo. AJ, ubaba ufuna ukukhuluma nawe. Woza bo. Uyeza baba. Namaskar. Ngiyangithokozisa kakhulu ukulibona nobabili nisebenza ndawonye. Lalela, ngicela ungisendele isithombe sestage uma ngabe sesiphelele. Singajabula kakhulu ukubona istage esenziwe umkhwenyana wethu simthandayo. Yebo. Khuluma noLila. Yebo baba. Yini ngawelila? Umnikezele ngempela uAJ phone. Hayibo kunani? Engangisiza ngaloko nginani phela ubusinessman le emhlabeni kodwa la ekhaya umyeni wami. Kulungile nobabili lenzani stage. Kahle ngiyakufonela ngoba ngibonile ukuthi wangifonela. Baba. Ngocingo lami. Kodwa baba mina ngikufonele nini ngempela? Hayi, kufanele ukuthi miss call yakudala. Kusho ukuthi wena uyibona manje nje. Hayi, kulungile ke baba sekumele ngihambe manje. Bye bye. Hello. Uvusa inkinga ke manje. Ufuna ngenze lesa stage ingakho wenza yonke lento. Awukwazi vele ukwenza istage, awukwazi nokusiqopha nje enhlobo. Mvume lokho Lila, ngiyacela. Sizwana? Yini lena? Yini yonke le? Yini lento osuyenzile? Lokho ngisho ukuthi angikwazanga ukwenza. Wena ngicela ungifundise AJ. Bheka. Yebo. Lo ngcolo sokwenzile. Kuzofanele ukuthi ukuqoqe konke.
Yabona ukuqopha nokwenza istage ukubuciko. Ngakho ke kumele ukuqondise. Awuhambe uyolanda indwangu. Kulungile. Ngizowenza njalo. Nkosi, ngikhathele kabi, izandla zami zibuhlungu kabi. Wadurga. Ngizodinga indwangu eqinile yokwenza ubumba. Lapha edrawini elisekhoneni. Hamba. Yebo hamba uyoyithatha nginobumba ezandleni. Yebo. Masaro, asikho isidingo sokuthi uye lapha. Uzosithatha uLila. Ngizoyikuyithatha kodwa ngeke ngikwazi ukuwasha izandla zami ngikhathele mina. Ima. Lexmi, uma ebeka izandla zakhe engcolile kuleli draw ubani uzophendula ku-AJ? Ngizokunika ngoba wena uzongcolisa yonke into hlehla. Thatha. Ngiyabonga. Yazi ukuthi nje uAJ uyangifundisa ukwenza umfanekiso lapha. Manje soke ngenza iphutha ngafaka amanzi amaningi obumbeni. Manje ingakho ke the angize la kuwena uzonginikeza indwangu eqinile. Ungibona ngilana ke nje. Kulungile. Uma kokujabulisa ucabanga ukuthi uAJ usizana nawe, qhubeka ke wajabulelela umanga. Kodwa mina ngilazi kahle iqiniso. Yindaba ubungakholwa yena ukuthi uAJ engakwazi ungisiza. Lutho Nhlobo. uAJ angakukhombisa nje umusa engathi uyakusiza. Kodwa ngeke asenze isichuse yena. Uma ufuna ukuhlala naleyo mcabango yakho kulungile. Kodwa mina ngizoyinqoba le challenge. Futhi ngingakujabulela kabi nje ukubona uphoxekile. Hamba kungaze kumoshakala. Duka, uAJ ngempela usefundisa uLila ukwenza isithixo. Yo, chaza ukuthi ke phela sisangize sinqobe. Screens ngivula amehlo. Kungenjalo uyohlezi nje uyisahluleki. Uqamba amanga nje ngoba efuna ukuthi thina sidinwe. Anikuboni yini nina lokho? uAJ ngeke alilokothe enze isixhusi. Khuleka, phuzani ikhofi. AJ. Ngiyabonga. Ngoba ngiyabona ukuthi usuqalile ukwenza umfanekiso wegun party. Cha mina ngenza ngalutho. Uma ungazange wenze lutho pho ubani ke wenzile? Mina angazi. Kulungile ayike awuzange wenze lutho ke. Oh. Kushuthi lokho hawu Nkosi yami egcineni shuthi uyazenzela umfanekiso wakho. Ngempela uwena ngikhombisa umusa kuloko kudlulile. Kodwa lesi simangaliso ngizotshela wonke umuntu gogo isimangaliso. Lila ngiyacela. Awumusa ukudala inkinga. Sezwana? Kodwa akwenziwanga nje wena isimanga saNkulunkulu. Gogo ngiyenzile. Bengazi impela ukuthi ubungeke ukwazi ukuthula ngobuciko bakho. Indaba ngempela ungafuna abantu bazi ngekhono lakho. Indaba
indaba ongangitshelanga ukuthi angikwenze mina umfanekiso? Ngiyazi ukuthi indaba ongangitshelanga. Ngoba ukhumbula uAntara ngenxa yale mcimbi nokwenziwa kwemfanekiso yegun party. Futhi ngenxa yalezo inkumbulo awufuni ukwenza umfanekiso. Kodwa AJ, ungalifihli ikhono lakho kangaka. Ngicela ukuthi ungithembe. Mangithi kuwe ikhono lakho lizophuma ngenxa yeinkumbulo zakho zikaAntara. Oh, kulungile. Ngibona ngathi awuvumelani nami ngithi kulungileke. Asivele senze nje. Asibuze yena uAntara. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.